Welcome to zwide-media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kubanjwe maqede kuqhunyiswa imoto yemali eJozini endaweni yasophondweni osukwini la izolo. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi la nibola khona le video igama lami ngosibonga konke wakandwande mothanda ungangibiza intatheli eka YouTube. Bathwale kanzima abaqaphi bemali iG4S ngesikhathi bebanjwa inkunzi endaweni yaseJozini ophondweni izolo ngezithuba zabo 4 ntambama. Kubikwa ukuthi kube khona abantu abacuthela le monto maqede bayiqhumisa ngeziqhumane bathatha imali maqede bashaya bachithe. Kube ukuthi bakhombe onogada bemali ngesibhamu maqede babalalisa phansi babe sebeshaya bechitha nemali emva kokuyiqhumisa. Babaleke babheka endaweni yasengwavumo kuzokuba imanje kaziwa ukuthi ngabe kwenzakaleni. Amaphoyisa asukume ngokukhulu ukusheshsha abahlala ezitendeni bekhambe kudutshulwana maqede badubula bebhekise emaphoyiseni abe esehlehla. Bafethu ke abantu babe nokuphawula kwahlukahlukene ngaso lesigameko. Uma kumede uthe baze badlula ngasekhaya beqhumisa ibhamu akhona amaphoyisa akhona vele abaleka basho beqhubeka beshosholoza bebheke ngasengwavumo. Uthembekile uthekazi babaleke bashonapho ngoba phela le ndawo igcwele inqwaba yamahams. Amaphoyisa ebengabafici abavimbe plus wodwa umgwaqo. Ubuye imhlongo uthe khona manje uzoza sekuthiwa done captain okanye senzuzo khanyela uthe namanje ngisathukile konke lokhu kwenzeke ngebuka. Umqondo ubuyele ethi kuthe ubuya ureverse emqondweni awu bese beshaye bachitha. Uyolanda mama kasibabelwe kugasela uthe ayi ave benesibindi abantu baseNatal ngiyasaba kabi nje imonto yemali mayifika emsebenzini ngiyabaleka angisebenzi nje umnyango abangena ngawo angenelani nawo ngenxa yokusaba labantu. Uzanele kunene uthe kodwa ke abantu abethu Nkosi yami izigameko bazofela endaweni yini nje abayifuna kule ndawo. Bafethu maningi kakhulu ama comment ngizofisa mina ukuzwa ukuphala kwakho ngalolu daba khona lapha kuyi comment section.